Together, growing in faith, changing communities. Today I would like us to reflect on Luke chapter 19, verses 11 to verse 27. Luke chapter 19, verses 11 to verse 27. Let's dig into it and see uthini uNkulunkulu namhlanje. While the people were listening to this, Jesus continued and told them a parable. He was now almost at Jerusalem, and they supposed that the kingdom of God was just about to appear. So he said, there was once a man of high rank to be made king, after which he planned to come back home. But before he left, he called his 10 servants, and he gave them each a gold coin, and he told them, See that what you can earn with this while I am gone. See what you can earn with this while I am gone. Maybe ngisacela ukuma lapho for now. It's a well-known parable. There was a man who was wealthy, who was rich. He was going away to be made a king. But on his way, he called people. There were some people that he had called. And then before he left, he called 10 of his servants, and he gave each one a coin each. And he told them, see what you can earn with this while I'm gone. I think that's the word I like. See what you can do with this. That's a beautiful motto. It's a beautiful principle to live by. Write that down for me, please. See what I can do with this. See what I can do with this. Yini engingayenza ngalokhu enginikezwe kona. Yini engingayenza ngalokhu uNkulunkulu anginikeze khona. Yini engingayenza ngesimo engibhekene naso. What can I do with this? Yabona thando zami, that principle stems from a deep sense of acknowledgement that I am not a victim. It stems from a big sense of acknowledgement I am not a victim. Because ithandwa zami, if you and I are still stuck in a concept of being a victim, either at work, empilweni, emdenini, kubantu, it is very difficult to rise above that. Because mangi victim ngizofuna ukuba defensive, uma ngi-victim ngizofuna ukulwa, uma ngi-victim ngizofuna ukuyijustifya, uma ngi-victim ngizofuna ukuyiphinselela. So it must stem from something far more greater than that. And umbuzo uthi, see what I can do with this. Yini engingayenza ngalokho. And lokho sikubone kakhulu kubantu abazalayo. Uyabona kunabantu uNkulunkulu abanikeze ukuhlakanipha okujulile. Uyabona khona umuntu ongamnikeza u200 rands. Ngo200 rands ahambe athenge ukudla ongadliwa umndeni wonke. Khona umuntu ongamnikeza u200 rand, ngo200 rand ahambe ayothenga into angayidayisa. Khona umuntu ongamnikeza u200 rand
ngo-200 rand ayothenga into angayidla yena yedwa or ayiphuze yena yedwa. Khona umuntu ongamnikeza u-200 rand awuthatha u-200 rand ayodiza ngawo. It's the same money, it's different attitude. And for me, there is this word, and I would like you to write this word down: paradigm shift. It all has to do with that. Paradigm shift. Yini engingayenza ngalento? It's a paradigm shift. Ukushintsha indlela yokucabanga. Ukushintsha indlela yokwenza izinto. Ukushintsha indlela ebengenza ngayo kuqala. And so the first thing for me, and it's one of the first things, it's a paradigm shift. Uma urealize, ubona ukuthi lento ayikusizi, lento ayikwelaphi, lento ayikuyisi ndawo, then shintsha. Nginesikweletu sokuthi angishintshe ngoba lento ayingenzeli engabe kufanele ngiyakuthola, ayinginikezi ekufanele ngabe ngiyakuthola. Yabona kunalento eshiwoyo in business, you cannot do the same thing all the time and expect different results. That's a principle in business. You cannot do one and the same thing all the time and expect different results. If you want results, then your input and output must speak to each other. You must do something different so that your output gives you the result you want. It's a paradigm shift. Indlela yokucabanga, indlela yokwenza, indlela yokukhuluma. A selection of words, a selection of timing, a selection of people, a selection of the context. Those things define a success yethu. Yabona ithandwa zami, kunezinto empilweni that are beyond i-control yakho. Kunezimo ozalelwe kuzona, ngeke ukwazi ukuzishintsha. Kuneyinqumo ofike sebekuthathele zona, ngeke ukwazi ukuzishintsha. Kunendawo oyidingayo ukuthi ube kuyona for leso sikhathi, ngeke ukwazi ukukushintsha. And so in reality, there are certain things I cannot change, but I must learn to live with them or around them. I must learn to live with them or around them. Angikwazi ukukushintsha. And so I am not going to waste isikhathi ngokufuna ukushintsha into engeke ngikwazi ukuyishintsha okwamanje. So I need to learn to live with it, or I need to learn to live around it, ngoba angikakakwazi ukukushintsha. Third principle, do not always focus on the problem, but rather focus on the output. Uyabona mangihlezi ngifocuse enkingeni, mangihlezi ngibona inkinga, mangihlezi emkhulekweni wami ngikhulekela inkinga, then my whole language revolves around lenkinga. My whole prayer revolves around lenkinga. My whole energy revolves around lenkinga. No. I must see beyond inkinga. I must look at the outcome. I must see what I can do.
You know, one of the most beautiful realities about artists, whether you are a sculptor or you are a builder or you are a successful person, labo bantu, they never really focus on a problem. Yabona umuntu owakha indlu uyisusa phansi azayoyiqeda, lowo muntu une idea yokuthi indlu yakhe ufuna ibe njani. Uma lo muntu esakha lendlu arealize ukuthi sekune challenge, arealize sekune problem, lowo muntu uyayibuka leyo challenge, leyo problem, and then afunde, can I deal with this? Can I eliminate it? Ngiyakwazi ukuyisusa or ngiyakwazi yini ukuyisebenzisa ukuze ngikwazi ukuba ngiqede lento engifuna ukuyibona. Thandwa zami, ask any person who's worked with things. Ukudla esikudlayo, ukudla esiphakelwa kona, umuntu obepheka kunama challenges azodlula kuwona, kunama issues azodlula kuwona. Uzorealize ukuthi issue ukuthi bengiyitshela kukhona kusekho, ukuthi bengiyitshela ukuthi kukhona kanti sekuncane, bengithi ngizokwenza kanje kodwa akusenzeki. Kodwa at the end of the day, any best cook will work around this, because at the end of the day ufuna ukupresenta ukudla okumnandi, okubukeka kamnandi, okunuka kamnandi. Empilweni kumele samukele sizodlula through challenges, but challenges do not define us. Write that down for me. Challenges do not define me. Sizodlula ezinkingeni kodwa they are not me. Awuzona izinkinga zakho. Ingakho abantwana besifundise lo mkhuleko, thank God I do not look like my problems. Challenges do not define me. Difficulties do not define me. Obstacles do not define me. Opposition does not define me. Challenges do not define me. Thank you, Lord. I do not look like my problems. And so the basic principle kumina, what can I do with this? Ngingenza njani ngalokhu? Thandwa zami, every opportunity that presents itself as a challenge has a potential to be a blessing. Let me say that again. Every opportunity that presents itself as a challenge has a potential to be a blessing. Write that down for me. Every opportunity that presents itself as a challenge has a potential to be a blessing, because you will grow through it. It is an opportunity. Every opportunity that presents itself as a challenge has a potential to be a blessing. It is what I do with it that will make it a blessing. It's an opportunity because anyone can find it. It is an opportunity. An opportunity is not a blessing. An opportunity is just an opportunity. Now, me, it's like ngikubekela penalty, shy. Either uzoscora noma uzohluleka. It's like ngikubekela something. So every opportunity that presents itself as a challenge. Because khona abanye abantu, when they see opportunities, they see challenges. Khona abanye abantu, when they engage with opportunities, they realize there is a challenge. It's only a mindset that turns it into a blessing. Because I work through what seems as a challenge. And when I succeed, I realize
Every opportunity that presents itself as a challenge has a potential to become a blessing. And so the bigger question that the Lord presents for us in this morning as we look at this beautiful thing, he says, before he goes, he says, what can I do with this? That's the word. See what you can earn with this while I'm gone. In verse 13. What can I do with this? What can I learn with this? Now, Chandrazami, almost all of us here can tell our own stories. Almost all of us here sinobufakazi ukuthi bathe abantu benganakile. Mina uNkulunkulu wangibusisa buka manje senginebhizinisi enginalo. Bathe abantu benganakile uNkulunkulu wangibukisisa I saw a gap manje sengenza ukuthi. Bathe abantu benganakile I saw a gap ngahamba ngayofunda a new skill. Bathe abantu benganakile I saw a gap ngahamba nga-investor. Bathe abantu benganakile I saw a gap ngafaka imali esiqoqoqoqweni. Bathe abantu benganakile I saw a gap ngafundisa abantu abami. Bathe abantu benganakile I saw a gap ngafundisa umyeni wami. Bathe abantu benganakile I saw a gap ngathatha unkosikazi ngamvulela into yokubhaka, into yokuthunga. Bathe abantu benganakile wena wenzeni? Yawuzwa umbuzo wami? Bathe abantu benganakile mina ngenzeni? Please write that down for me, because ngiyafisa ukuthi sireflecte ngakho. Bathe abantu benganakile mina ngenzeni? What did I do? Yini engiyenzile? Ngoba kunezinto ezithandwa zami ekumele sizenze abantu bengaboni. Kunezinto ekumele zenze abantu benganakile. Uyabona khona futhi uyazi, if we are observant people, we will notice this. Uyabona khona la uthola ukuthi sihleli khona phansi sonke, mhlawumbe sihleli nje lounge noma sihleli wherever, khona nje usisi noma umama noma ubani uyacrosha. No, I'm not sure noma understand into engifuna ukuyisho. Sihleli kuyaxoxwa, yena ubhizi uyayikroshela, uyakhuluma nathi, unjani ngaphila mfethu, uyanitha, uyacrosha, ukuthi nokuthi, mina ukuthi nokuthi, kuxoxwe and yena uyacrosha. By the time sisuka, we've been sitting here the whole day, but by the time sisukuma sigoduka, uyarealize ukuthi lo muntu usenithe wacrosha isikhafu, usenithe wacrosha ama-gloves, usenithe wacrosha ijezi. While abantu benganakile wena wenzeni? While abantu benganakile yini engiyenzile? And these basic principles siwabonile singabakhohlwa. And so in verse 13 it's very important. See what you can do, you can earn with this while I am gone. Khona leli gama engifisa ukulisho. Nobody owes me anything. Empilweni akekho umuntu ongikweletayo. Thina zama kuve kubalekile ukwazi leyo nto. Empilweni akekho umuntu ongikweletayo. Ayikho into ingozi than umuntu ophila ngama-favor abanye abantu. Akekho umuntu oyinkinga than umuntu who rely on ama-favor azowenzelwa abantu. Because ziwu-2 inkinga zalokho. Eyokuqala uzozonda uma bengasakwenzeli. Kodwa futhi bese ngiyakhohlwa ukuthi ngimzondelani, ngoba phela just as nami ngenawo amandla, naye akanawo amandla. Just as nami nginezikweletu,
naye unezikweletu, ngimzondelani pho? Ngimzondelani? Isiphi isidingo sokuthi ngimzonde? Isiphi isidingo esithi angizonde? Asikho. Ngimzondelani? Uphila ngebelief, ngiphila ngebelief ethini? Ethi osibani abangenzelanga, osibani bangizibile, osibani bayangiziba, osibani bayangiduba. Sandwa sami, akekho umuntu ongikweletayo. Angikwazi ukuphila ngama-favors abanye abantu. Angikwazi ukupheka ukhari, isikudla nesishebo sala ekhaya ngokuyonana komakhelwane zonke insuku. There comes a time empilweni kumele ngifunde ukuzenzela. There comes a time empilweni kumele ngifunde ukuzimela. There comes a time empilweni kumele ngifunde ukumela izinto zami. Yazi khona into bafethu, almost sonke sikhule siyazi lento. Yabona emakhaya sikhule not sonke si right. Akuyona yonke imizi ekhuli nama TV. Manje sengiyathuka manje, almost every room has a TV. Almost every room has a TV. But esikhula thina akuyona yonke imizi enama TV. Let alone eyinama lona decoder noma ama video recorder nayo yonke leyo nto. No, not every house could afford that. Futhi not yonke imizi yayinama fridge. Uyakhumbula usayobeka inyama yakini kamakhelwane. Uyakhumbula usayobeka izinto uyobacela ukuthi sicela ukuthi babazi kamakhelwane ukuthi sizocela ukuthi bazopheka ukuthi la ekhaya. Sekushintshile, ingane zamanje ziyazi yonke leyo nto because zikhule ekhaya kunama fridge amabili amathathu, amanye ahlala emagarage. Sikhule ekhaya every room has a television set. Sikhule ekhaya, you know, but it's different. Kodwa khona leli gama engifuna ukuya kulona. Yazi thina sikhula khona into esasitshelwa yona, funda ukwaneliseka. Ongenakho awunakho. Kodwa ngiyabathanda abazali bethu indlela basifundisa ngayo. Funda ukwaneliseka. Ongenakho awunakho. Musa ukuyofuna izinto zakomunye umuzi. Musa ukufuna ukuphila impilo engeyona eyakho. Funda ukwaneliseka. Why does it seem as if we've forgotten the basic principle esayikhuliswa? Funda ukwaneliseka. Okwamanje angikabi nakho. Okwamanje kodwa kuzoba khona. I mean, esiyingane, who would have thought ukuthi at some stage every house, every room will have a TV? Now khumbula ama-fridge, kwakusakhona ama-fridge ka-paraffin, wawafaka laphana ezansi isigubhu sino-paraffin, sinentambo laphana ezansi. Ma ukuthi uzowufaka bese uyawuphusha, fanele ube careful ukuthi awuyishayi leya glass, ngoba leya glass wayishaya yachitheka kuzokonakala ngoba phela sizovutha leli fridge. Iy'ngane zethu have no idea about that. Manje ngitshela ukuthi iy'ngane zethu ayinqeni ukushiya ifridge elivuliwe, ayinqeni ukufihla kulela fridge. Every room has a fridge. Kune-fridge elikhulu elisekitchen, khona elise-dining room, kunama-bar fridge ema-bedrooms, ema-garage kunama-fridge. There was a time sasingenakho. Now we have it in abundance. Asiqhubeke ithandwa zami. Now, verse 14. Now his countrymen hated him. And so they sent messengers after him to say, we don't want this man to be our king. Nangu umuntu othe naku. See what you can do with this. See what you can do with this. But his countrymen hated him.
And they sent messengers after him to say, "We don't want this man to be our king." The man was made king and he came back. Ngifuna ukukhuluma verse 14. His countrymen hated him. They sent messengers after him, "We don't want this man to be our king." Thandwa zami, bazokuzonda abanye abantu. Bazokuzonda abanye abantu. Akusiye wonke umuntu ozokuthanda. Akusiye wonke umuntu ozokuthanda. Akusiye wonke umuntu ozokuthanda. Khona igama elithi umlungisi uzithela isisila. Khona nelithi isikhuni sibuya ngomkhwezeli. Both of these are very interesting. Kwesinye isikhathi uzolenyazwa abantu othi ufuna ukubasiza. Kwesinye isikhathi uzolenyazwa abantu ofuna ukimprova impilo zabo. Kwesinye isikhathi uzolenyazwa abantu obafisela okuhle. Kukangaki udisappointwa abantu obubathemba. Kukangaki uhletshwa abantu obubasiza. Kukangaki ulinyazwa abantu you had gone all out for them. Yabona into engithusayo verse 14. His countrymen hated him. His countrymen hated him. And that's a problem. His countrymen hated him. And because of that, they sent an envoy against him. Kodwa the very same person ofuna ukimprova impilo zabo, the very same person abafuna ukusiza impilo zabo, the very same person othi ngiyafuna babe ngcono, kodwa they hated him. Bamzonda. Thandwa zami, bamzonda to a point. Bamzonda to a point yokuthi bahamba bayomkhuluma kabi. You don't get me. Lalela ngilalele sithandwa sami. It's one thing ukuthi bamzondile. It's another thing they rented a crowd to destroy him. Write it down for me. They rented a crowd to destroy him. Bamzonda. They rented a crowd to destroy him. Write it down for me. They rented a crowd to destroy him. Bamzonda to that level. Yabona khona omunye umuntu othi yazi mina angimphiwe usibanibani. Uyazi mina angimthandi usibanibani. Bese kuba khona omunye umuntu who go beyond that. It's not just ukuthi angimthandi, angifuni sonke simthande. It's not just because angimphiwe, angifuni sonke. Ngifuna sibe baningi esithi siyamzonda. Ngifuna sibe baningi makhulunywa kabi ngaye nami ngiyafeel ukuthi yeah. They rented a crowd to destroy him. They rented a crowd to hate him. They rented a crowd. That's dangerous. It is absolutely dangerous.
Yabona, it's one thing ukuzonda umuntu. It's one thing ungaphiwa umuntu. It's one thing ungamfuni umuntu. But I think it's a different level when you start renting a crowd. Mase ngifuna nabanye bamzonde. Mase ngifuna nabanye babone ububi bakhe. Mase ngifuna nabanye bangijoyine ekumzondeni. And that's dangerous. Nisiyakwenza sometimes abantu. Verse 14 is said, they hated him. They sent messengers after him. We don't want this man to be our king. Bengithi usibanibani azwani naye, kodwa bengazi ukuthi usibanibani will go this far to destroy me. Bengazi usibanibani ukuthi we are not best of friends, but bengayitsheli ukuthi usibanibani could sit in a room full of people and destroy me. Bengazi impela ukuthi udadewethu asishayisani naye, kodwa bengazi angahlangana nomakhelwane kubulawe ingane yami. Bengazi impela ukuthi umntanami akasangifuni, kodwa bengazi ukuthi umntanami angangineka emndenini akhulume kabi kanje ngami. Bengazi ukuthi umyeni wami akasangithandi, kodwa bengazi ukuthi angabukisa ngami emsebenzini ngalolu hlobo. Bengazi. They rented a crowd to destroy him. And khona abantu abanjalo. Khona abantu abanjalo who will rent a crowd to destroy you. Who will collect evidence to destroy you. Who will sit in a room mabekhuluma kahle ngawe akhulume kabi mawukuthi uyahluleka ukubashintsha abadube ahambe ayofuna enye indawo la ezokhuluma khona kabi ngaye, angeke aphumule until ayithole or until abaconvince how evil you are. That is sad. They hated him. They rented a crowd to destroy him. That's how much they hated him. That's how much they wanted to destroy him. And sometimes kunabantu abanjalo. Athe usibanibani wangigila kabi lo ungangitsheli. Hayi usibanibani angimfuni kabi lo wangiphoxa. Hayi usibanibani akangenzelanga. You know the sad part? Sometimes yenziwa yithina sithi siyakholwa. Sometimes kwenziwa yithina sithi siyakholwa. And uthola ukuthi inhliziyo zethu zihlukile kunika Jesu. Inhliziyo zethu zihlukile kunale uNkulunkulu ayifunayo. Now, verse 15 is important. The man was made a king and he came back. Moya ongcwele. The man was made a king and he came back. Just underline that word for me. Icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho lingeshintshwe. The man was made a king and he came back. Icebo likaNkulunkulu ngempilo yabantwana bakho lingeshintshe. Icebo likaNkulunkulu ngawe lingeshintshe. Icebo likaNkulunkulu ngomshado wakho lingeshintshwe. Icebo likaNkulunkulu akekho namandla okuma phekwalo alivimbe. Akekho namandla okuma phekwalo aliguqule.
akekho namandla okuma phekwalo alidileye, akekho namandla okuma phekwalo alidistracte, akekho namandla okuma phekwalo alenze noma yini, akekho namandla. Icebo likaNkulunkulu lingeshintshwe. And ngiyafisa ithandwa zami sihlale kuleyo nkonzo. Icebo likaNkulunkulu. Verse 15. The man was made a king and he came back. Seyihambile ithunywa. Sebehambile abagijimi. Sebehambile abayothi asimfuni lowo muntu. Sebehambile abayothi akangenziwe inkosi lowo muntu. Sebehambile kodwa uNkulunkulu uthe khuleka. Ngizogcoba bekhona ukuthi abakufuni. Ngizogcoba sebethumelile. The man was made a king. Kuyavuka kubina. Itshe abalilahlile bakhe seliphenduke inhloko yegumbi. Itshe abalilahlile abakhi seliphenduke inhloko yegumbi. Akakaqedi ngami uNkulunkulu. Write that down for me. Akakaqedi ngami uNkulunkulu. Ngiyafuna sithandwa sami ukuthi God is not done with you. uNkulunkulu akakaqedi ngawe. uNkulunkulu kuningi asazokwenza kuwena. uNkulunkulu kuningi asazokulungisa ngawe. uNkulunkulu kuningi asazokulungisa kuwena. Akakaqedi ngawe uNkulunkulu. Akakasho ukuthi usesuthi. Akakasho ukuthi usenele. Akakasho ukuthi kulungile. Akakaqedi omdala wensuku. Akakaqedi omdala wensuku. Yangithinta ukuthi he was made a king and he came back. Akukho la kuthiwa khona bahlala phansi badiscussa izikhalo zalaba bantu. Akukho la kuthiwa khona bahlala phansi and considered hatred. Akukho la kuthiwa bahlala khona phansi kwathiwa sizokwenza njani ngalabantu abamzondayo. No. The plan continued. My God, listen to this. Listen to this for me. The plan will continue. Write that down for me. The plan will continue. Uyabazi abantu abadala makuthi khona umcimbi ofanele kwenziwe noma khona into efanele yenziwe bese kuba khona into engathi yasididisa bese kufika nje umalume, kufike nje uma, kufika ugogo, kufika umkhulu athi khulekani bantu bami. Uhlelo lusazoqhubeka njengoba lunjalo. Uhlelo lusazoqhubeka njengoba lunjalo. The plan will continue. Write that down for me. I wish we can write that down on our foreheads. Singahlanyake manje. The plan will continue. My God, I wish we can write that down. The plan will continue. The plan will continue. Inhlelo isazoqhubeka. uNkulunkulu uyasishayisana ngamakhanda sonke. Seshonile usibanibani, sekunesidumbu, asazi noma soqhubeka nomcimbi noma kufanele kufike nje ikhehle elidala, kufike isalukwazi esidala, kufike uma, kufike ugogo, kufike umalume, kufike ubani. Unokhulekani. The plan will continue. I wish you can believe that. I wish we can believe that. The plan will continue. Verse 15 is so powerful. He was made a king and he came back. Against so much negativity, against so much opposition, against so much that was said about him. Kodwa khona usukumile wathi the plan will continue. Khona usukumile wathi soqhubeka nohlelo. Khona usukumile wathi ngesizwe ngabo. Khona usukumile wathi ngesitshelwe ibona. Khona usukumile wathi nalokhu ngeke kusididise. The plan
will continue. Ngeke sidideke. The plan will continue. Now listen to verse 15. At once he ordered his servants to appear before him in order to find out how much they had earned. Sebuyile phela. Then he called all his servants. Sebuyani bafana bam, come back. Buyani bafana bam, come back. He ordered them, appear before me. I need to find out how much you have earned. My God, this is powerful. This is so powerful. I'm tempted to stop here. In verse 15, I'm tempted to stop here. Ngoba ngifuna ukuyokhuleka. The plan will continue. The plan will continue. Ngivumeleni ngime verse 16. Ngivumeleni ngime verse 16. Ngifuna ukuyokhuleka. Khulekele laba abayitshela ukuthi amacebo kaNkulunkulu ngaba sephelile. Abayitshela ukuthi iplan kaNkulunkulu iseyihlulekile. Asebefuna ukuphosa ithawula bathi Nkosi angisazi ngizokwenza njani. Ababona izinto engasenzeki ngendlela ade behlele ngazo. Ababona yonke into ade benayo ingasenzeki. Ngwakhila umuzi uhlela kunayo imali yokufaka iroof. Ngwathengile amathuluzi akekho umuntu ozosebenza. Izinto zonke ngiyitshela ukuthi izokwenzeka kodwa ngibona lutho iyenzeka. Ngifuna ukuthi asisukumeni sikhuleke phekwezimo esibhekene nazo. Ngibafundisile abantwana bami banama degrees ba qualified kodwa bahleli nami ekhaya basebenzi. Mawuphuma egcekeni lakwami imoto nemoto ihleli phansi ifile. Mangena emsebenzini day in and day out siyasebenza kodwa we don't make any profit. We hardly make the ends meet. Ngiyangena ngiyaphuma ebhedlela akeke abayithola into wrong ngamabazi ukuthi kwenzakalani. Ngiyasebenza kodwa things are just falling apart. Sengumuntu ohlala ngokugula, I'm giving up. Ngibukeke ngathi nginezitha ngapha nangapha akekho ufuna ukuba nami. Ufuna ukuthi kuwena namhlanje sithandwa sami the plan will continue. Kwesinye isikhathi ngibone ngathi uNkulunkulu sengikhohliwe kodwa ngifuna ukuthi kuwena the plan will continue. Kwesinye isikhathi ngibone ngathi sengihlulekile kodwa ngifuna ukuthi kuwena the plan will continue. Kwesinye isikhathi ngibone ngathi sengishiwe isikhathi kodwa ngifuna ukuthi kuwena the plan will continue. Namhlanje ngifuna ukukhulekela izimo ezicindezelayo. Angisakwazi ukulala ekhaya kodwa ngifuna ukuthi kuwena the plan will continue. Ngifuna ukuthi namhlanje angisakwazi ukuhlanganela nabakwethu ngoba kuthiwa ngathi kubona. Ngifuna ukuthi kuwena the plan will continue. Ngifuna ukuthi namhlanje ngigqigqa inkantolo izinto ezinhle. Ngifuna ukuthi kuwena the plan will continue. Ngifuna ukuthi kuwena uNkulunkulu akakhohliwe. Ukuthi sekwenzakaleni ngifuna ukuthi kodwa kuwena namhlanje the plan will continue. Yebo, you are now living in a foreign land because of izimo. Ufuna ukuyosebenzela abantwana noma usakwazi ukubuyela emzini wakho. Ngifuna ukuthi kuwena the plan will continue. Yes, sebekudlelile umuzi wakho. Ngifuna ukuthi kuwena the plan will continue. Yes, you are going through a divorce kodwa ngifuna ukuthi kuwena yes the plan will continue. Ngifuna ukuthi kuwena namhlanje uhlele emakhandleleni uzongcwaba ingane yakho kodwa ngifuna ukuthi kuwena the plan will continue. Ngifuna ukuthi kuwena namhlanje usuphenduka intandane ngoba ushonelwe kodwa futhi kunezinto ekumele zenziwe kodwa ngifuna ukuthi kuwena the plan will continue. The plan will continue.
noma sekunjani ngifuna ukuthi kuwena the plan will continue. Kwesinye isikhathi sibuke ngathi inkosi ngeke kusenzeka, and we sit down and we calculate and we sit down and we make an assumption, and based on that assumption we know ngeke kusenzeka. Kodwa ngifuna ukuthi kuwena the plan will continue, ngoba uNkulunkulu wami defies anything that is known by us. He defies it. uNkulunkulu wami doesn't live on protocols. The plan will continue. Noma ngathiwa kwenzakalani, noma ngathiwa sekwenzakaleni, noma ngathiwa bathini, noma ngathiwa sebekuvezeleni, ngifuna ukuthi kuwena the plan will continue. Icebo likaNkulunkulu lingevinjwe. Noma ngathiwa sekunjani, ngiyafuna ukuthi kuwena the plan will continue. Usanguye namhlanje, izolo nasemaphakadeni, usathembekile namhlanje, owasenzela namanje usazosenzela, owathembisa uthembekile. The plan will continue. Noma kuthiwa sebekudeclineile, your life does not revolve around them. The plan will continue. It doesn't matter ukuthi ubhekene nani, it doesn't matter ukuthi sebethini, it doesn't matter ukuthi kwenzakalani, kodwa ngifuna ukwazi the plan will continue. Icebo likaNkulunkulu lingeshintshwe, icebo likaNkulunkulu lingevinjwe, icebo likaNkulunkulu alinakuphazanyiswa. The plan will continue. Ngiyafisa uyazi leyo nto, ngiyafisa ungayikhohlwa leyo nto. The plan will continue. Icebo likaNkulunkulu lingeshintshwe umuntu, icebo likaNkulunkulu lingevinjwe umuntu. Ngiyafisa uyazi leyo nto. The plan will continue. Noma ngathiwa bathini, noma ngathiwa benzani, the plan will continue. uNkulunkulu wethu thembekile, uNkulunkulu wethu yasenzela, uNkulunkulu wethu yasilungisela, uNkulunkulu wethu uhlezi emile. The plan will continue. Igama likaYise benendodana nomoya ogculileyo.